Sanibona njani? Yebo. Bese abantu ababengajwayele ukukhuluma kakhulu sonke nje egroupini. Mawubuka from go-Armashesha kuze kuMampintsha kuze ke bese abantu nje bebeyithandela ukuthi sihlalele e-studio sishayele ingoma. Siyabonga ke support enisinike yona from day 1 kuze kube manje. Sibonge kakhulu na kuwena Tira ne-Afrotainment abantu besebenza nabo nje from dala. Ngoba i-energy bihlezi khona nama-artist la eThekwini namanye kaKogoli. Support nje siyabonga kwazi ukuthi masifika la eThekwini sibe eGoli nasamukela ngezandla ezimhlophe sakwazi ukuthi nokuthi sifake i-energy. If uzokhumbula kahle thina bokuqala la eThekwini abahlukanisa unyaka usuhlule selinikhathazile iGoli nikhathele ya la selinikhathaze kakhulu iGoli safe nje sashaya umlilo kwabese unyaka wahlukana ya lokho akusho ukuhlakanipha kwethu okudlula omunye umuntu. That's why kuthiwa akekho ntswembu kule game odlula omunye. Sidinga ukuhlala nje sithi sibambisane. Le ngoma le ingeke siphikisana kakhulu ngayo ebhasini nabo Mampintsha bayazophila ke laba esisebenza nabo. Nawe mako uyazi ngaye ngakushanga message ekseni ngangijabulele bengithi ngiba energy mase ngijabule ngangena ngecall ngathi ngeke mako asikwazi ukudraya kwazi asifuna uqale sivule ngalethi bashaye ngathi mina ngeke isikhathi sasishaya manje asithumele le ngoma le ema-radioweni ukwazi usizodubula ngayo nangempela kwasebenzeka ke ingoma on top. Siyabonga ke support kubuhlungu ke jazi amasosha ehambile wonke ngeloko hamba by one xa salahlekelwa uArmashesha ngalahlekelwa uMampintsha sengisele nobhake isosha elidala abantu bamazi ubha bengamboni la for sure ukhona kodwa naboka abafowethu sibambisene nabo kodwa nje sikhona ilegacy yenazi ngesiye ke iyohlezi khona ngokuthi ibig nazi yomphakathi so hlezi sikhona asindawo so ikhulisa kube ibig nazi empire so ufaka kakhulu umoya ngoba energy khona nje kuthina sindawo. Ningasabi nirelax nje sikhona so ufaka umoya bomani ethi ngilinde wena uthi mungena endlini uthi uyafika uyangena uyaphuma wazi wenzana sengiyaphuma sigcine sesifeke late kwamanye ama-event bese singakhulumisani noTira noma 2 days esidinelwe ethi bafowethu anizwani nesikhathi. Siyabonga ke bafowethu support enisinike yona ngathi na Mampintsha fethu ungalala ngoxolo sikhonzele ko-Armashesha kosebhobzini kubo bonke nje abantu besebenza nabo siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you. So that was one of the guys who was a part of the Qom group, the Big Nas, that Mampintsha was also a part of, paying his last tribute at this memorial service. And that was such a sad moment to watch, you guys. May Mampintsha's soul rest in peace. Thank you so much for watching this video. Bye.